Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Ngaphambi singene endabeni le efisa sikhulume ngayo namuhla. Ngifuna ukuqala la. uJulius Malema nje ngimkhonzile. Ngiyamthanda futhi ne reasoning capacity yakhe ngiyayithanda, indlela reasona ngayo ngiyayithanda, kodwa ikhona igaba la athi mayikhuluma khona ngimbhekisise nje lo muntu uyangiphoxa mayikhuluma kanje. Ngovela akhulume nje. Futhi engiqaphelile ngaye uhlobo le leader lelo kuthiwa i dictator. Akaphikiswa. Yonke into ayisho yena right. Kodwa ke ngale kokunaka into eziningi asike sibheke nakho. Di vote tsa rena tsa EFF a di tswe Limpopo fela, di tswa everywhere. Unlike ba o kry di vote tsa maZulu Natal fela ba fetsa ba claim or no, they are a national party. They are IFP light. They are not a national organization. They exist and get their votes in KZN. Ngokusho kaMalema, MK party votelwe KZN kuphela. Ngizofaka enye inkulumo yakhe lathi khona this is a tribalist party, okungukuthi iparty enabantu abawuhlanga oluthize kuphela. Yazi ngithe uma ngilalela inkulumo njengoba ngikhuluma la nazi ithombo uyazibona zabantu abehlukene. Ngifuna ukwazi bonke labantu bangamaZulu na kulabantu abavela la kukhona ngisho uPapa Penny obecula. Manje ngiyaxaka ukuthi ngabe ngempela naye ungase KZN na, ngoba engikwazi ukuthi umkhonto wesizwe uthola amavoti amaningi eKZN, eGauteng naseMpumalanga, ngingazi ke kwezinye indawo. Kodwa mawucabanga iGauteng ayidominate abantu abangamaZulu kuphela. Kodwa ke njengoba nawe uzibona izithombe ziyasho ukuthi lento esho uMalema ayinali iqiniso phakathi. Ngaphambi ke ngiphinde ngiveze okunye, ngicela ungenzele nansi favor, subscribe kule channel, ulike ivideo, uyishare, ucomment comment section. Ngiyacela kakhulu uma ungenzele kanjalo ubungenzele lukhulu. Asiqhubeke siphinde sizwe la. Suffered like all political parties to the MK. The EFF's numbers look exactly as we know them. We are not where we were in 2014. We got certain numbers in 2014, increased those numbers in 2019. And where that increase came from was in KZN. And that's why in KZN, we reduced our members to mere 2 members of the legislature. And in most other provinces, we increased our members. So we know where our problem comes from. Our problem is in KZN, our people were misled and organized on the basis of tribalism and backwardness and lies. Njengoba kumuzwa kuJulius Malema la, akusingokuqala ezikhathini eziningi ezehlukene uma ethola indawo yokukhuluma iMK party ayisali ngoba kuye isithe esikhulu sakhe is number 1 enemy. Okwesibili akugcizelelayo ukuthi yakhelwe kwi-tribalism nasesekelweni samanga. Manje inhloso yami ke ngale video njengoba ngithi amanga aqanje uMalema ukuveza ukuthi le party le akuyona tribalism kuphela, ngoba ezithombeni ezedlule ozibonile ubonile abantu abangewona amaZulu bafaka ngamabomu futhi abase parliament ngokwehlukana ke kwezikhundla zakhona. Manje ngizofaka izolo uJudge John Hlophe bekayokwamukela lo wayecoach we rugby Springbok la eSouth Africa, naye uyikhaladi uzojoin iMK party. Ngifisa ukuthi sibuke yena emukelwa uJudge John Hlophe. Emveni kwalapho ebese ke ngibeka mhlambe nami lokho engingakubeka ekugcineni sivala ivideo. Kodwa nje inhloso yami bekukuveza ukuthi ngathi uMalema kulokhu uyithathe wrong lento uma ethi leli qembu leli leMK party line tribalism kulo. Yebo khona lingasungulwa eKZN, ifana nayiANC yasungulwa eKZN, kodwa lokho akuyenzi bengiyase KZN ngiyabantu bonke abahambisana nama policies wayo. one thing, and that is
as soon as the coach announced the Springbok team, that's not the biggest moment. The biggest moment is to go out there for them to go win the game. What we received here today is an endorsement of trust that we will go out there and go do our best in life and death. Thank you so much. Thank you so much. Give us the strategy for it. I'm not a coach. I'm not a coach. But I'm the balance between the two extremes. Well, I want to thank you for welcoming me into your family. I feel welcome, and yeah, I'm a brother. So thank you very much. I will do my utmost best, 24/7. Thank you very much. Right, Comrade Warren. No, come on, Comrade Warren, say a few words. A lot of people here. Thank you. I would like to say thank you. Ngiyathemba na uzibonela ukuthi iqembu le-MK Party belivakashele nawo umphakathi wamakhaladi. Kuyinkulumo ebebenayo akuvezile ubaba lo Van Schalkwyk obeka ucoach weSpringbok ukuthi amakhaladi nabantu laba abamnyama abehlukile kangako. Kuhluke nje ibala lesikhumba sabo, kodwa uma sekuza kubantu kokuncindezelo nani bebecindezelekile nabo. Ilokho akushilo ke, kodwa okunye obekuhamba phambili ukuthi siveze kule video ukuthi lento esho Malema ukuthi iqembu leli elase KZN elabantu abangamazulu kuphela. Cha, leso statement asinalo iqiniso. Uma ungasubuyele emumva njoba bebe celebrate i-1 year anniversary yabo, uFloyd ushilo inhlela abanazo yokwakha ama-offices South Africa yonke le, ukuthi endaweni ethize bazobeka ama-office kuphi, endaweni ethize babeka ama-office kuphi. Lokho okukhombisa ukuthi baney'nhlelo zokukhula ukuze iqembu labo libe sey'ndaweni zonke, kodwa lokho ngeke kwenzeke overnight. I-EFF ina 11 years ikhona, MK Party nonyaka wodwa ikhona, so angeke ke uqhathanise lawo maqembu amabili. Kodwa nje bengikuveza kakhulu ukuthi i-statement sikaMalema asilona iqiniso lesi asikhuluma ebantwini abamlandelayo. Ilokho nje bengithi angikuveze, nanokubongela ke iqembu lomkhonto wesizwe ukuthi bayakhula. Ngiyababongela nje ukuthi bayakhula. Kusho ukuthi izifiso zabo mhlambe ngokubuka kwami zizofezeka, ngoba esifisweni sabe esikhulu ukuthi bawine kuma local municipalities njoba kuzovotwa ngonyaka ozayo. Hayi, mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.